Manzonzo. Thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Usibonga la umsoco umfaka khumalo phansi ondini wahlihla ngijonga zethemba ngiyazathemba mina mangakukhola lokho mina ngiphatha nanti stock 15 ngizobe mfana ngale. Thina nginelapha mina ngubheni wensizwa kwamaskandi. Yabona uma uyisoka uma kakhulu uyisoka lamanyala awubi nendawo uma ukuthi intombi yakho sekuthiwa isiqome kuyindawo noma i-ex yakho isaqoma kuyindawo awugqisi qakala. Umuntu uma ekuqhoshela ngaleyo nto leyo kufana nokuthi uthela amanzi emhlane wedada. Yabona la le nto yenza usuke uyishimane nje futhi uma uqhosha ngokuthi uqonywe intombi kabani. Especially iy'ntombi zama-artist bayathanda abantu ukuyilandela ethi umuntu engiqonywe intombi kabani umuntu oculayo hey ayisebenzi loo nto. Phela ama-artist nawo awazela awazela awangeke akwazi ukushintsha intombi isimilo. Intombi nje uma engayiphethe kahle izoqhumeka nje lokhu iyiqomela, uyabona. So-ke akunasimanga nje la omsoco nje ubushimane lento le, ubushimane nje lento le. Qala uqonyele i-yellow bone, hayi suka, ayikho nje lento, hayi suka ingane le akunasimanga. Mina ngibona isimanga la, anisiyeke nje impela, anisiye futhi uma uma ukuthi bayazala umntwana-ke naye naye lowo mthandeni lo kulungile phela umntwana wakhona lo kamthandeni akusho ukuthi akusesuye wakhe, akusho nje akusesuye wakhe. Hayi ayikho nje lento le, sani ukubhedela nina. Hayi impela ingane ngiyayiqomela izifika uma usuqola intombi ke athize usuzogibela phezu kwendlu utshela wonke umhlaba, utshela wonke umhlaba. Hayi kwahleni madoda, kahleni azibhedela. Hawu kwahleni ubushimane, uyazi ubushimane, ubushimane, ubushimane-ke lobu, ubushimane niyeke ingane yabantu. Kwakufanele phela uma ukuthi nawe jabulela nje iqomile, uma ukuthi iqomile ngoba phela yinhle vele ngane, jabulela ukuvala umlomo alo sibecezela thina. Hawu hle.